Asikubingelele, sikwamukele. Igama kuPastor Nikhangeni Afrika. Kuvama umusa, kuvama impilo, kuvama impumelelo kuwena. Sibheka la udaba lamaphupho njengenjwayelo. Kodwa kubalulekile nokufanele ukuthi uba umlandeli wechannel bese-ke usensala inamba ku-09 ntambama kuphela. Uyafona, awusebenzisa WhatsApp, awasebenzisa ama-SMS. Uma ufona-ke awumbuzi igama, usichaza wena igama, ubese uhlala odabeni osuke ulifonele kuphela. Happiness Phiri 4426 at Happiness Phiri 4426 baba kunjani. Uma ubushayela itekisi khona kushone. Nake singachaza. Itekisi it's a mode of transport, yeah. Isithuthi somphakathi. Iyafana nebhasi, iyafana ne-Uber njalo njalo. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha itekisi, kuwuphawu lohloma olishayela. Lungayikhomba lenhlanhla nokubusiswa ngenqubekela phambili, intuthuko noma impumelelo emkhakheni wakho. Izaga 4:25. Amehlo akho mawabheke phambili nezinkophe zakho maziqonde phambi kwakho. 2, ngokwenkolo uma uphupha itekisi, kuwuphawu lohluma olishayela. Lungasho ukuthi unokubizo nogcobo lokuhola noma ukuphatha abantu abathembele kuwe. Ngenzeka ungumholi, unogcobo longumholi, mhlawumbe usebandleni, mhlawumbe usesikhundleni esithile, kodwa ungumholi, ungumphathi kuleso sikhundla. Amahubo 32:8. Ngiza kunifundisa, ngikubonisa izindlela ozakuhamba ngayo, ngiza kululeka ngeso lami. KwabaseFilipi 3:13. Bazalwane, ngisho ukuthi-ke mina uqobo sengikuhambile, sengikubambile, kepha-ke kunye ngikwenzayo, ngikholwa okungasemumva, ngizelulela kokuphambili. 3, ngokwesintu-ke uma uphupha itekisi, uphawu oluhle uma ulishayela. Lungasho ukuthi uma kungukuthi unobizo lukamoya, kusho ukuthi izidalwa ezikwembethe ziyakwethemba ukuthi uzokwenza kahle noma uzokwenza kahle umsebenzi owuphathisiwe. Futhi lezi zidalwa ngenzeka uhamba nazo njengamanje, futhi zikwethembile ukuthi lo msebenzi ophathise wona ukulekelela abantu uzowenza ngobuqotho, ngokuyimisela, uzowenza kahle. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha itekisi kube uphawu oluhle kakhulu uma ulishayela, olusuke likhomba ukuthi kungenzeka kumele ulindele umkhuhlane noma kwisifo esingahle sehle nje maduze. Futhi ungatshelwa nje ukuba kufanele mhlawumbe ukhuleke ukuthi ngaba nomkhuhlane noma isifo esingahle benze wesiyakhuleka uyayivimba lento. Yabona. Okay, 5. Futhi uma uphupha itekisi, kuwuphawu olungaluhle noma olushayela. Lungabuye lusho ukuthuthuka kwesithunywa noma ukuthuthuka kwedlozi, ikakhulukazi mangukuthi ibisihamba nasemoyeni phezulu. Abanye abantu baye bephuphele amaphupho lawo, uthola ukuthi umuntu obuye ukulungisa elungisa isidalo simembethe, ebuye ulungisa idlozi bese ephuphe ushayela imoto ihamba kahle. Kukhomba ukuthi lento akade yenza ibe impumelelo. Lento yokulungisa isidalo, lento yokuhlambulula noma into ye-spiritual element iyenzeke kahle. Yabona. Siyabonga. Awami umusa.